Amen. Amen. So ngisholo ukuthi ubuye emqondweni mangikhuluma ngokuthi sibizelana prosperity, sibizelana just imali. Amen. Kodwa sibizela impumelelo ye-prosperity. Amen. So i-prosperity akusiyi prosperity mangabe ungaphumeleli kokaNkulunkulu. Amen. Angazi ngizama ukuyibhalansisa manje. Amen. Prosperity is not prosperity if injani ungaphumeleli kokaNkulunkulu. Amen. Because thina sibekelwe simiselwe ukuthi seek first The kingdom of God. God's kingdom and his righteousness. Amen. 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 We are called for the kingdom of God. Amen. Amen. So thina sikwazi ukuyibona ukuthi we are prosper, siyaphumelela. Hayi ngokubheka ezinye izinto is to help us ukuthi sikwazi ukufinyelela entweni zombuso. Amen. Amen. Sisisiza ukuthi sikwazi ukufinyelela kuphi? So uNkulunkulu angeke asicishe zona bazalwane. Angeke asicishe zona. Yingakho akafuni sihlale kuzo. Ngeke asicishe zona ngoba sifocuse kokwakhe. Angithi ukuthi manifocuse kuloko kwakhe and all other things shall be added unto you. All other things shall be added unto you. Amen. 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 Malibonga igama lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Angikho la ungena kanjani igiya. Amen. Now uthi-ke uverse 21 mina ke lokhu isivumelwano sami nabo usho uJehova sokuthi umoya wami ophezulu kwakho namazwi ami engiwabeke emlonyeni wakho akayikusuka emlonyeni wakho nasemlonyeni wenzalo yakho nasemlonyeni yenzalo yakho usho uJehova kusukela manje kude kube phakade. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Now, uthi lokho kuyisivumelwano sami nabo. Amen. Kusho uNkulunkulu asho njalo. Uthi lokho kuyisivumelwano sami nabo. Uthi amazwi ami engiwabeke kuwe, usho kuJesu. Engiwabeke kuwe Jesu. Amen. Nomoya wami ngubeke phezu kwakho, amazwi ami ngibeke olimini lwakho, endebeni zomlimo wakho. Uthi akuyi ukusuka kuwe, amen bazalwane. Akuyi ukusuka kuwe, not wena kuphela. Nasenzalweni yakho, yipi lenzalo yakho engakhuluma ngayo? The church. Amen. Amen. It's the church. Amen. So kusho ukuthi uma ngabe wena uyiphathi uyilunga elenzibandla amen bazalwane kufanele wazi ukuthi uNkulunkulu ubekile phezu kwakho umoya wakhe. Amen. Amen. Ubeka phezu kwaJesu. Wasuka kuJesu ubeka phezu kwabakholwayo uJesu. Waphinde ubeka kwabazokholwa yilabo abazoshunyayezwa amen bazalwane. Abashunyayezwayo bese bayakholwa. Izizukulwane ngezizukulwane amen bazalwane. Ngoba uthi kuze kube phakade. Amen. Amen. But indawo iqala lathini uthi lokhu kuyisivumelwano sami nabo. Amen bazalwane. Lokhu kuyisivumelwano sami nabo. Wena kuyisivumelwano sami nawe. Amen. Kusho kuJesu lokhu kuyisivumelwano sami nawe. Lapho sifunde futhi sizwe ukuthi lisho kanjani. Bekuningini manje ibeke eminye. Mina ke lokhu kuyisivumelwano sami nabo. Amen. So why athi nabo? Ngoba la useqonde uJesu nezizukulwane ngezizukulwane ezilandela kuye nezobazalwane. Amen. But uqala kuJesu lo moya. But uthi nabo kusho ukuthi sesifaka sonke ufaka uJesu ufaka nathi nezizukulwane ezizokholwa ukuthi unesivumelwano nathi. Amen bazalwane. So esanesivumelwano bazalwane kufanele sifinele las understand khona indaba yecovenant. The seriousness of the covenant. The seriousness yesivumelwano. What yini meaning ye covenant? Yini meaning yesivumelwano? Makuthiwa usesivumelwane isivumelwano senziwa abantu ababili. Uma oyedwa kulabantu ababili engasigcini isivumelwano esiphuli isivumelwano sisebenzi. Amen. Yingakho eBhayibhelini kunezivumelwano ezimbili. Kunesivumelwano esenziwa uNkulunkulu nabakwa-Israyeli. Kunesivumelwano esenziwa uNkulunkulu noJesu, iNew Testament leyo. Amen bazalwane. That is the New Testament. Asisisha ithi sisha kwabakwa-Israyeli ngoba babe nesidali. Amen. Thina sinaso esidali. Amen. Ngoba sasingekho kasenzanga nathi uNkulunkulu. Amen. Kodwa kwesisha sikhetha isizwe sithile, sikhetha wonke umuntu owamukela uJesu njengenkosi. Fanele azi ukuthi now I'm in a covenant. Ngisesivumelwaneni nobani? NoNkulunkulu. Then kusho ukuthini uma sesivumelwaneni? Kusho ukuthi esifase sivumelwaneni kusho ukuthi okwami
okwakho. Amen. Amen. Hallelujah. Kusho ukuthi yonke into obhekene nayo awubhekene nayo wena wedwa, makunezimo ebhekene nawe zibhekene nawe noNkulunkulu engakuwe ngoba ninesivumelwano. noNkulunkulu nizivumelwano. Akakwazi ukulahla, akakwazi ukushiya because ninesivumelwano. And nesesivumelwano siserious ngoba esasidala esiqiniswa ukuthi impela noma kanjani akunakuhlala kunenzeka lokho okuthambisana noNkulunkulu nabantwana bakwaIsrael. Lesisisha siqiniswe ngegazi kaJesu. Amen. Uzobona seriousness baso siqiniswe ngegazi kabani? Yingakho uJesu wayehlisa abafundi bakhe isidlo uthi phuzani lesi sitsha ngoba isivumelwano esisha egazini lakho. Amen. Amen. Kusho ukuthi uma ungena uJesu ungena kwi-covenant, ungena kusivumelwano. Amen. Hayi angizami ukuhlala. But that's why sinabazalwane abathi besebandleni bemukela uJesu njengoNkosi nomsindisi kodwa bayishaya indiva indaba yokuhluphekela uJesu. Bayishaya indiva indaba yokukhandlekela uJesu lezabazalwane. Bayishaya indiva indaba yokuyihlupha ngobani? NgoJesu. They don't understand uma babukela uJesu bangena kwi-covenant. Bangena kwizivumelwano lezabazalwane. Amen. Ngamanye amagama ungena kwizivumelwano unezifungo zokuthi ungenela lezo zifungo zaqiniswa ngegazi lomuntu uKristu Jesu. Amen. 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 Lezi zifungo mayiqiniswa ngegazi lomuntu uKristu Jesu. Okokuqala legazi liyakhuluma. Okokuqala legazi liyaprotecta, lisho protection kuwe. Liyakhavara ukuthi njengoba usuhamba noJesu manje you are protected. You are protected. Amen bazalwane. Njengoba abantwana bakwaIsrael bakade kusongena ingilosi yobhubhisa izobhubhisa kwathiwa abathatha igazi legama noma lewundlu balibheke empondweni bayifika ingilosi izothi sekufiwe la so sebeyavikeleka iyadlula ingilosi sebesala bayavikeleka asekho ingilosi yokubulala esangeni. Kusho ukuthi nawe izinto zokufa izinto ezikulandelayo azikwazi ukuthola because you are covered by the blood. You are covered by the blood. Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Yingakho lapha sifunde khona ku chapter Jesus. 4 verse 17. Njobe njalo. Likhuluma ngendaba yesibindi, sinale sibindi. Sinase sibindi. Sokuthi siyongena ezulwini. Isibindi esinazo nesibindi sokuthi thina enye into yesibindi eshiwe igazi kaJesu sithengiwe. Nenani linqabile. The highest price ever. Sithengwe nenani linqabile ungeke ulithola. Namuzabazalwane. Asithengwanga ngegazi lamathole nezimbuzi, asithengwanga ngesiliva negolide, kodwa sithengwe ngegazi likaJesu elingcwele elingenasici, elingenasono. Sithengwe ngegazi. Amen. Sithengwe ngegazi elimenelisayo uNkulunkulu. Asimkwalethi lutho Sathane. Asimkwalethi lutho Sathane. Sathane asimkwalethi asiba bakhe noma bakawasithumba bakwasifika kuJesu siyakhulula ikathi Jesu bayindodana yomuntu enikhulula izoba abakhululekile impela. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nezwa kodwa bazalwane. Amen. Nezwa bazalwane. Sikhuluma ngendaba ye-covenant. Isivumelwano, ukuthi isivumelwano is a serious thing. Amen. Amen. Uthi uNkulunkulu ngibeka amazwi ami phezu kwawo. Ngabeka umoya wami kuphi? Phezu kwawo. Amen. Amen. Hallelujah. Beke phezu kwawo amazwi ami, ngabeka umoya wami phezu kwawo. To empower them. To empower them with they will not fail whatever ngeke bahluleke. Amen. Noma ngabe yini ababhekene nayo ngeke bahluleke. Amen. Thoma umletha wayela wathi lezinto zombili ziyalandelana. Yes. Izwi nomoya ongcwele ziyafunana. Zihamba zoyi-2. Amen. Izwi kaNkulunkulu lona ngokwalo is powerful. Yes. It's alive. Yes. It's powerful, it's alive. Amen. Yes. And it's sharper than any two-edged sword. Izwi kaNkulunkulu lihlaba kwahlukaniswa. Amen. It's powerful lona ngokwalo. Holy Spirit, moya ongcwele is powerful. Ngokwakhe amen bazalwane. Umoya ongcwele is the power above us. It's the power upon us. Whatever siyenzayo it will come to pass kuzokwenzeka. That's why even uJesu as amenze lutho before the Holy Ghost come upon him.
correct. Akazange enze niks. Yes, correct. That's why mayekade nje umangcwele uhlala phansi kwakhe uthi today the scripture has been fulfilled. Yeah. Because he knows manje ukuthi sakungangena kwi-ministry manje. I am empowered. Yes. I am empowered. Yes. Ministry. Amen. Uthi umoya kaJehova ungigcobile wenza njani? Ukushumayela igongeni kwabampofu, uvule uveze ukhulula kwababoshiweyo. Njalo njalo. Amen bazalwane. Ngoba sekanjani? Seka-empowered now. Amen. That's right. Yingakho naye bayahamba uthi bafundi bakhe uthi bafundi ningenzi lutho hlalana eJerusalem and wait for the promise. Yes. Nilandele isithembiso sikabani? SikaNkulunkulu. Yes. Amen. Yes. Ufuna nilalele mani nihluzeke la emakhaya. Amen bazalwane. Ufuna nilalele. Lalela ngitshela. La emhlabeni lenze ikhuluma ngesibele. Akekho umuntu ongaphumelela kunoma yini ayenza. If there is no certain power upon him. Yes. Yes. Umocabanga why people that can go try? Yeah. Because they need certain power. Amen. Umocabanga why abantu bakhonza amadlozi? They need certain power. But thina sinomoya kaNkulunkulu apha. Umehluko sithwele nathi but umehluko sithwele. Amen. Ngakho umuntu emhlabeni ongathwele. Yeah. Noma baba uthanda ukuthwala safanele uthwesana. Uthwesana. Noma baba uthanda ukuthwalisa. Ezinye izinto uzenza ubone ukuthi akufanele ngabanye azenza akusizwe sakithi lezi uzenze because kunamandla phezulu kwakho akuphusha ukuthi yenza lezi zinto. Angazi noma ngizwe. Akuphusha lula because awunakile izwi kaNkulunkulu eli directive kuwe. Okuyinona litshelayo ukuthi masukhona unalamandla phezulu kwakho uhamba kanjani ungena kuphi la ungangeni khona. Yes. Hallelujah. Amen. Bazalwane sezwana yini? Amen. Sezwana yini? Amen. So, ngifuna ukulisho ngesibili leli gama lokuthi thina njengoba uJesu engumhlengi singabahleli. Amen. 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 We continue la uJesu ashiye khona. Sicontinue la uJesu ashiye khona. Ukuhlenga abafika bahlenga thina. Thina sesiqhubeka ukuthi sihlenge nathi. Sihlenga abantu ngokubashiwa izivangeli 1. Sihlenga abantu ukuthi njani? Noma uJesu abafele but babe kanitholani ivangeli efanele silihambise thina sibahlenge ke manje ngomlomo wethu owethi ngibeka amazwi wami emlonyeni wakho ngibeke nomoya wami kuphi emlonyeni wakho isifo ukuthi siphume sihambe siyabathini siyoqhubeka umsebenzi wokuhlenga abahlengwe ngoba bona sebebanjwe ukuthi uJesu wabafela but babanjwe ukungazi. Amen. Siyobakhulula ekungazini. Siyobakhulula ebumnyameni kuhambeni ngendlela zalelizwe okuyindlela zobumnyama. Amen bazalwane. Amen. Yikho ke kubekwe amazwi kaNkulunkulu emlonyeni kabani? Wethu. Now if ukholwa noma umuntu omusha noma uyi-teenager noma uyiyouth noma ugogo noma umkhulu noma umama noma usisi. Amen bazalwane. Noma uyinsizwa umsebenzi omkhulu ofanele uwenze okokuqala ukuthi sebenzisa phela lamazwi abekwe emlonyeni wakho to save other people. Amen. But uyabona ukuthi ngithemba ngiqala ngathi umbuzo uthi yilo lento ebandle lashiya uJesu na. Awuyibuze wena ukuthi sofakazela abantu abangaki? Usindiswe yini ufakazela abangaki? Bangaki abamukela uJesu ngawe? Ngiyabuza phela umsebenzi omkhulu wokuqala wethu yiloyo. Oqala omkhulu wethu yiloyo ufakazela abangaki? That's why it is so easy kumuntu ukuthi akhiphe umuntu ebandleni akhiphe umuntu esontweni because phela akakaze afakazele umuntu akakwazi ukulanda umuntu ukuthi kunjani. Kulula kumuntu ukuthi phakathi ebandleni abantu ngenkolo abaphothele ngaphandle vela bawashumayeza abantu wasindiswa. Enkosi. Okay. Wahlala nobani wamkhulisa from a
wamkhulisa wakhula waze waba nempande wazinza ebandleni. Ubani okumkhulisa? Wahlala wazinza. Amen. Yingakho kulula kubantu ukukhipha umuntu ngaphandle. Amen. Amen. That's why sometimes we protect people noma sazi ukuthi bero siba protector ngoba siyazi ukuthi kuyabiza ukulanda umuntu. Kuyabiza ukwenza njani? Kuyabiza ukulanda kwaqala kubiza igazi lika Jesu. Highest price. Ayenza umsebenzi kulo muntu. Amen. Okwesibili kubiza inhlupheko, ozihlupheke. Kuyahlusheka ukulanda umuntu. You pray, you ask God, ukuthi abeke amazwi akhe emlonyeni wakho. Noyishilo thobeka, uNkulunkulu thinta ulimi lwami njengoba ulimi kaJeremiya. uNkulunkulu noma ngiyibhimbi, uNkulunkulu njengoMoses wayenamalimi. uNkulunkulu kodwa wakhuluma ngaye abantu bamlalele. uNkulunkulu thinta ulimi lwakhe. Into ethandazelayo into ohlala phansi uyithandazela. Amen bazalwane. Amen. Into ohlala phansi uyithandazela ukuze uNkulunkulu akwazi ukwenza umsebenzi ngobani? I remember there was time la ngishumayela khona. Shumayela, powerful sermons. Ngishumayela, but mangibizwe altar call kungasukumi umuntu. I was so sad inhliziyo yami ebuhlungu ukuthi ngishumayele powerful message, but ngibizwe altar call akusukumi umuntu. Kwangibizwe ukuthi ngidlale noNkulunkulu ngidlale ayikwazi inkosi ukwazi ukushumayela. Abantu babenzi, badonga. Mina kwami ngizoshumayela ngicela ukuthi badonga. Kwangibizwa esekhaya ngahlala phansi ngikhuluma noNkulunkulu. uNkulunkulu vele udonsa abantu. Mina kwami ngishumayela badonga. Amen. Even if altar call kusukela lapho angisho ukuthi cibezana. Ngibiza altar call abantu basuku. Akusimine ngishumayelayo ngacela kukhulu ukuthi akakwenza. So uyabona ukuthi kubiza umsebenzi ongakanani ulanda umuntu. So umlandile kanjalo umthandazele wenza yonke lento wathandaza uNkulunkulu. Kukho khona umuntu olula nje ukuthi vele umkhiphe athi abakholwa labantu. Labantu banjani? Abakholwa. Amen. Ade abantu abakhona. Anumfuni umuntu ofika jaja abantu abakhona. Bebe besesontweni. Yini angashumayeli bakhona? Yini angashumayeli ngoba iBhayibheli lithi bayokholwa kanjani kungekho oshumayelayo? Bayozwa kanjani kungekho onjani lisho njalo iBhayibheli. So, ngoba sekhona la sekumsebenzi wakho wena ukuthi kulelo nomuntu asindiswa, musubheka amaphutha, lento iphethe ngamandla. Kanti iBhayibheli lithi ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Umuntu usekala ubekela phambi kwakho, so ufuna ukumkhiphela ukuthi umthola. Ngoba noma sibeka amathende manje abantu abasaya emathendeni. But uNkulunkulu ebalethile benjalo, ufanele sibafundise sibashumayise kaNkulunkulu. uNkulunkulu akusithini sibaphendulayo, uNkulunkulu obaphendulayo. Amen. Hallelujah. Kanti ilanga kwi-New Testament